Sibingelele sibingelele umhlaba wonke, sibingelele isizwe nesizwe, sibingelele nje bonke abasilalele nabasibukelayo ngalesikhathi. Lona okukhulumayo uDokotela u2+2 otholakala endaweni yakamhlaba uyalingana. Wakhubalo limviwa egcekeni. Ngoba thina salifunda sisesiswini kubazali bethu kuze kube manje. Ikhubalo sigiya ngalo. Ilona lesilamulelayo. Bantu bakithi ke ngithatha lesikhathi njengamanje ngithi anginibingelele ngesiqubulo esithi angeke kuze kuhlale kunje empilweni yomuntu ngoba impilo nempilo futhi impilo iyimpilo futhi impilo iyukhiye wempilo futhi impilo iyokuphila futhi ukuphila kumnandi. Right ke. Ngilapha la ngikhona njengamanje ngenhloso yokukhombisa abantu abafuna ukusizakala nabantu abanesibindi nabantu abaziyo ukuthi kuqala ubunzimeni bese kuvele kukhanya ekugcineni. Uma uyiqonda ukuthi indlela iqala ebumnyameni bese kuyakhanya, kukhona ubusuku bese kuyasa. Ngifuna ukunika abantu ithemba elithi empilweni akuphunyelelwa kanye. Impilo njengomdlalo kanti impilo impilo ayisiwona umdlalo. Ngiyohlezi ngikhona ngimile ngila kwaMhlaba lingana ngithi bantu abafuna izinto ezijulile abeze bazothola izinto ezijulile. Kodwa bangacabanga ukuthi izona zonke izinto ezijulile ezenza abantu baphumelele baye phambili. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngesiwasho ukuthi isiwasho siyakwazi ukuqaqa amafindo empilweni yomuntu ngokuthi asisebenzise ngethemba ukuguquka izinto aye phambili. Ngiphinde ngikhulume ngekhubalo, ngikhulume ngomuthi. Umuthi uyasebenza kakhulu umuthi. Kuphela umuthi nawe uyalidinga ithemba lakho wena nawe osukusebenzisa ngaleso sikhathi. Okwesibili ngomuthi. Umuthi kawufuni sizwe sakithi udinge ngoba manje nakho ususenkingeni. Ufuna njalo uhlale njalo uhlanzekile noma ugezekile. Ngikhulume ngebhavu. Ibhavu siyatholakala la ekhaya kwaDokotela u2+2 ibhavu. Ibhavu liyakusondeza emnothweni noma ibhavu liyakusondeza emandleni ukuthi uthathe into osukufisa ukuba nayo nawe ngoba empilweni imizi nemizi imile kuyiqiniso ukuthi ime ngekhonkwane zayo noma ime ngemfihlo yakhona. Ukho umuzi ongenayo imfihlo kungaba ukuthi nina abantwana noma thina zingane zakulelo khaya asazi kodwa kusukela endulo njengoba nibona thina noma sithakatha senza lezi zinto noma siphilisa abantu into vele yayivela ikhona endulo ayiqalanga manje. Kuukuthi ngiyohleze ngisho ngithi isikhathi samanje asafani naqala. Kuqala izinto zayifihlo kwakuyisikhathi sakho. Manje ke bese abantu begijima bathi hayi azikho inyanga, ayikho inyanga eYouTube, ayikho inyanga eyokuthi. Yebo, ungakhuluma ngendlela obona ngayo ngoba nobani unelungelo lokuphawula ngendlela yakhe kulomhlaba esiphila kuwo. Uma uke wazama into wena yangakulungela, musu ucabanga ukuthi nomunye ngeke zimlungele. Kusho mina sigadla senyama safele emazweni indaba zabantu ziyakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa ngumaxoshwa impene kwelakithi embodle. Abanye bathi ngumzimba unendleko. Ngithi mina kunjalo kusazoba njalo futhi. Abantu abafunde ukuphakama nokusukumela impilo zabo. La emhlabeni kukhona lento okuthiwa izipuki, imkhofu, otikolosha, omantindane, uphiyane, inkosazana, inyoka.
Okay. Zikhona izinto ezinjalo, yebo zikhona. Ezinye zazo sike siyibone, kwesinye izazo kwamina ngudokotela kangizazi. Lalelani bakithi. Yonke into osuku uyifuna, kufuna ukuthi wazi kabanzi ngayo ngaphambi kokuthi lento efunayo uqale uyithathe. Ngake ngathi mina ngiyavuma ukuthi abantu abafuna ukubona utikolosha beze kimi bazobona. Ngabatshela futhi ukuthi i-risk kuyi-risk, kodwa ngeke ngakubonisi mina utikolosha, futhi angeke ngikhothise lutho ngoba ninenkolelo ukuthi uma sinikhotisile sinidida umqondo ubone ngathi kukhona into ekhona ingekho. Mina anginandaba, ngifuna nje unjalo wena. Mina ngifuna unjalo wena. Abantu abafuna ukubona izinto ezijulile, mina nginankinga. Singakuhlela lokho ufike. Uyibone lento bese uyibonela ukuthi iminyaka neminyaka ungakhona yini ukuhlala nayo, ngoba izinsuku zokufa ngeke uzikalele wena, zikala uNkulunkulu. Uzokhona yini ukuhlala nalento ngoba lento iyakhula, lento iyaphila. Into ephilayo ke iyadla. Uzokhona yini wena ukuhlala nalento oyifunayo? Imibuzo kufanele sizibuze zona singakayi kodokotela. Ngoba mina ngikathele nje ngitshela umuntu, "Hayi dokotela, le nyoka yakhe iyakhula and then ngathi thathu uyifake egazini inyoka, ungayithathe ephilayo. Wathi wena ufuna ephilayo, iyakusebenzela. Ngizwa ngawe mina. So nje isaba futhi manje, uyisaba kanjani? Awuzange wayinika isikhathi sokuhamba uyobuka lento, noma ucela ukuthi uqale uyiboleke uyiboleke uhambe nayo uyohlala nayo, noma ke viki linye nijwayelane ubone ukuthi izinto ziyohamba kanjani. Yo. Axolisa abogogo, saxolisa amakhehla. Kumele sifundise abantu esizweni ngoba imfundo ibalekile, ulwazi lo lesilusherishayo noma esiludlulisayo komunye nomunye. Ezinye zezinto zidinga isikhathi sokuthi ukwazi ukuhlala nazo, ubone ukuthi ngamelana nalezi zinto. Wamhlabela ingane la ngitholakala khona. Ngafona noma ngabe kunini usondele kimi. Uza kuthola ukufuna. Abantu abayeke ukuthi kufanele badatshukelwe. Mina ngihlezi ngikhuluma iqiniso kimi. Into engiyifunayo mina, uyazi ufika ubuzi, yabona kunomfana obusanda kufika nje. Wathi yena kukhona into eyayidokotela ningakhulumi ngayo, kanti inkukhu inomsebenzi omkhulu egcekeni. Nikufihlelana ukuthi dokotela inkukhu ngokuphila kwenkukhu ethize ekhaya isimo siyaguquka. Ngithi mina asikufihli lokho. Wena ukuthatha pho usiyachaza ke. Ngithi mina okay right. Vele inkukhu siyakwazi ukuphendulela yona ukuba la ekhaya lenkukhu kube yiyona eletha umnotho, kube yiyona exosha ikati eziko, kube yiyona evula amathuba ukuthi abantu bala ekhaya baphile kamnandi. Kodwa leyo nkukhu bese sikutshela ukuthi le nkukhu ayingadliwa. Uma kumele siyifake ijiva bese siyifaka ujiva onyaweni ukuze ibonakale kunazo zonke inkukhu. Leyo nkukhu futhi uyakwazi ukuthi uphinde ubatshela abantu ukuthi ingane zala ekhaya le nkukhu ningayidli, sayenza ngawo umsebenzi, noma ukhulume lokho ongakusho kubo ngoba sisuke sikufundisile sikutshelile. Awu dokotela wakhuluma enye into manje. Sikhulume ngembuzi. Abantu bagijima balanda imkhovu, sebahlanye emakhanda, abasena ingqondo, abasena inhliziyo, sebaphuza abasaphuzeli khona ukuphila. Umuntu sohleza adakiwe ngoba ucabanga ukuthi usazoyibona lento ayibonayo. Ubuhlula yini ukuthi uthenga imbuzi?
uthenga imbuzi zakho uyifuye ekhaya bese uqoke yodwa kube yiyona ezocontrolela ikhaya ilethe umnotho. Asikho isifuyo singakwazi ukuthi sisiguqule sisebenze ngaso la kwaDokotela 2+2. Ngishiso yini lokho? Ngishiso ukuthi abantu abaningi bafike bathatha izinto. Uma lezi zinto sibayithathile, mina ngempela mawufuna ugodo ngunika ugodo. Mawufuna inyamazana ngunika inyamazana. Bayazi abantu abaningi. Mase ngikunikile mina musu kulokhu ngicefezela ungifonela ngo12 futhi hey ngiyisaba lento, hey nayi lento ngiyibingelela ithule, ngiyibingelela nayisondela kimi. Ngithini mina ngoba ngikutshelile ngathi lento oyifuna ngizokunika yona. Hey dokotela ngeke ukuthi Musa uyazi okubuhlungu uzwe indoda ikhala bese ngiyibuka ukuthi awu indoda kwakhala wena la kunabantu besifazana abafika la ekhaya bathatha izinto ezisindayo thina amadoda yini sisabe sizwe sakithi omncane omdala akekho odalela ukuhlupheka bonke abafuna usizo ngiyabacela ngiyabanxenxa ukuthi abangithinte basondele kimi. Bengixoxa nje indavundava inkulumo engahlangene kwamanje. Kodwa onendlebe uzoyizwa ngoba kukhona la bengithiphisa khona kodwa ngingaqondanga lapho kodwa ngithiphisa lapha nalapho ukuthi zikhona izinto esingayisebenzisa for umnotho nokuthi siphile kahle siye phambili. Bangacabanga abantu ukuthi la kukhulunywa ngokuthwala fanele uchithe igazi ekhaya futhi usuku umuntu ayikhethele yena lokho. Zikhona izinto ezincane ukuthi isikhathi esiningi abanye abantu kunezinto engeke sikwazi ukuthi wena singakunika inkukhu ngikwenzele into ngenkukhu ngoba uvela uhlala eflatini uzoyibekaphi le nkukhu. Manje okunye ufuna ubucabanga ubuke nendawo ohlala kuyona ukuthi ngakwazi ukuphila nesilwane esithile, ngakwazi ukuphila nento ethile. Ngudokotela 2+2 mina okwami okukhulu sengigcina benginibingelela. Side isikhathi sagcinana. Ngenxa yebhizi umuntu kabe matasatasa kakhulu. Bantu bakithi impilo iyaguquka. Angeke kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje. Wena hlala ethembeni ungazibukeli phansi akukho okungenzeki. Ngisho kungathatha isikhathi kuyogcina kwenzekile. Namanje mina nginitshela kunabantu ababethwaliswa ngabazali babo. Bafakwe inhlanga kuthiwa inhlanga zasekhaya. Cabanga ukuthi lokho kwakwenzeka kudala sibancane. Sasingazi thina ukuthi kwenzakalani. Uthola ukuthi kumanje uyaphumelela awukazi uye enyangeni wena awukazi uye endawo kusasebenza lela hlanga osuyibona emzimbeni ukuthi cha ngagcatshwa. Okusho ukuthi imfihlo yayivela ikhona ngisho endulo. Dokotela 2+2 uthi abantu abaphumelele ngenkani phoqa izinto. Ngiyazi uyile kubani kwangenzeka waye kubani kwangenzeka uthi wena usulahla ithemba indaba yenyanga kayikho. Kuyafana kuzothi ugijimele ekukholweni nabakholiweyo bahamba zona inyanga. Mina ngikushoyo ngiyanithanda niphile kodwa ningakulahli ukubekezela. Angeke kuze kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje. Bethanda bengathandi bethanda bethandile bengathandi kodwa angeke kuze kuhlale kunje. Kunjalo ke phansi kwamhlaba yalingana 072 737 8514. Dokotela 2+2 aka WhatsApp akana Facebook okunye nje uyomthinta efonini umfonele. Siyabonga okuhle nokumhlophe ubusuku obuhle vele ke hayi thina kusebusuku njengamanje njengoba ubona sigaya leyo mpahla siphila ngempande. Siyabonga.